Sitholakale singaphansi kwesihlahla isidumbu senduna yendawo sesiqala ukonakala obekubika ukuthi ilahlekile. Induna ehlonishwayo endaweni obekubika ukuthi ilahlekile itholakala isishonile. Ubefaswe ngamakhebula emqaleni nasezandleni. Isidumbu sakhe sesiqala ukonakala. Ubaba oneminyaka ngo-58 oyinduna yendawo bekubika ukuthi ulahlekile last week, wafuna wangatholakala. Nokutheke izolo wathola kumuntu obezihambela ehlathini, wahlaba umkhosi nangempela komndeni ukuqinisekisela ukuthi nguye. Utholakale efaswe ngamakhebula entanyeni nasezandleni. Umphakathi usathuthumele ngalesi senzo, amaphoyisa aseqalile uphenyo bekungakaboshwa muntu. Lesi sigameko senzeke eThohoya Ndo. Kade abantu baphawuleka nje ezinkundleni zokuxhumana ngalolu daba. Nangomithi-ke umona uqala kubo-ke laba abazibiza noma-ke abazibiza isigungu. Sebafuna-ke kuphathe bona futhi-ke kunzima ngoba-ke awaziwa whether-ke kuyobekwa yena yini lo othumele ukuba-ke kubulawe lo. Nangomithi nazo izinduna zibahlukumeze kakhulu abantu, zinomona, zidayisa-ke nendawo zabantu, kodwa-ke sithi dudu emndenini. Mina ngizofisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho, sihlangana lapha kwi-comment section.